bese uthatha le nduku engizokunikeza wena uyicobela kulona. Okay, kodwa ke nayo. Cobe. Ebese mase usulicobile lo muthi engikunikeza wona kuleli duku. Bese uyakhumula wena. Ulifake la ngaphansi, ukhuhle yonke le ndawo. Usho ukuthi umuntu olala nomfazi wami. Okay. Akona ukuthakatha. Hayi. Akona ukuthakatha. Manje lo muntu uma eselimala ke lo obelala nomkakho ecela ukulashwa ke makwenzeka kanjani ke manje? Icela kuba akazobuya manje sethi hey manje mavuso ngasensala la muntu kwashaya kumzala kanti umzala bengimkhonze kabi. Uthini uthi uselimele? Phela ubengazi umkakho ulinyazwe yini uthi umkakho lento abayenza uyenza nomzala wakhe useyagula kumzala. Ukuthi bengingayazi lento. Hayi phela mase sebuya kanjalo ethi bengayazi lento ila sekuzaqala ke phela xoxweke. Wena ukwazi nokumgcoba wena lento ebasendeni. Ngicobe ba. Ngithi ayibo kanjani? Kanti unesasigeze nesilonda esikhuleni. Unesasigeze isilonda asibhandisha ngithi. Unes. Phela lo muntu wena uze kuwena ufuna uthathele lokumgcoba ke umgcoba. Hayi ngeke mina ngiyena unes mina. Njalo kunehlanta babafika uzomgcoba sihambe kuseni. Unes ngakithi mntu abantu besifazane kuphela ingangazi. Kodwa nto unes. Hayi, ayikho unes. Khona umuntu wesilisa. Hayi manje amadoda azothina wabizwa ngama-nurse. Hayi ngeke qina ngeke ngizama ukubukisa no qina ngci ayikho nesi lapho kanti hayi washa izitsha. Hayi akahamba washa izitsha.